ngikwazi ukuthi ngidlulise kahle umyalezo. Ngane zakwethu njengoba nazi nani ukuthi ngonyaka ka2023 okube unyaka odlule ingenele kwi-top 10 yancintisana nezinye ingoma njengoba umsakazo Ukhozi FM womemezelile nokutheke kuphakathi ne competition kwavela izinto ezazithi mina ngixhumana nomphathi stage wokhozi umama uNgcobo ngimbiza ngomama ngoba ngiyamhlonipha kakhulu. So lokho okwaba kwahamba kwangena ngisho emaphepheni kwavela nezinto ezithi ukhozi luyadizelwa whatever ukhozi lupartnerishe negcwalisa spring picnic okumcimbi ohlelwa yimina kwavela zonke izinto nje ezazisho ukuthi zishintsha ifocus ye competition. Right ke mina ngangazi ukuthi angeke ngikwazi ukuthi nginga attenda izinto ezikhulunywayo because into engiyaziyo ukuthi uma umuntu bembona abantu ukuthi ubonakala ewina noma kuyona yonke into ayenzayo ubukakala enqoba vele kuba khona abantu abakhulumayo angiyithathanga lonto ngenhliziyo nangokuthi mhlambe ngangazi ukuthi ke avela ayinabo ubuqiniso into nje suka ekuthenini vele noma ngabe kuthiwa i-team yawina kuba khona abantu abanye abathola mhlambe ekhala ngo-referee mhlambe kuthiwa igoli beli offside ilezo nkulumo nje ezaba khona. Kodwa ke ngifisa ukudlulisa lokhu esizweni sonke ngiyacela nje njengoba ngizoqala lenkulumo ngiyacela ukuthi ngingaphambuki ngiyibeke ngenhlonipho nangendlela futhi nani engicela ifike ngayo kunina ngicela ukuthi ifike futhi ngendlela eyinhlonipho. Uma ngabe mhlambe kukhona la engiyibeke khona ngakhomba khona ukuthi mhlambe kube indlela engafikanga kahle kuwena ungixolele kodwa inhloso yami enkulu eyokuthi ngiyibeke ngenhlonipho nangesizotha ngoba ngihlonipha umhlaba. Iyona into engiyifundisiwe le ukuthi uma ufisa ukuphila isikhathi eside kumele umazi umuntu uhloniphe futhi umhlaba. Ilokho engikwenzayo ngoba angikwazi ungayisho lento engizoyisho la ngoba iyangikhathaza and ngiyisho futhi ngesizathu sokuthuthukisa umculo. Ngifisa ukubona onye njengabo SABC ngilapha ke indaba yami la ikhona. Indaba yami sekuthenini nginenkinga. Inkinga yami iqala ekuthenini isuka kulento le eyayisolwa noma kuthiwa ngixhumana nomphathi stage wokhozi uMangcobo. Leyo nto ke ihambe yahamba yaze yakhomba ukungicindezela ikakhulukazi ngasohlangothini lakhe uMangcobo. Ngizosho kanjani na ngizoyibeka kanje okushuthi ngesikhathi kuthiwa mina ngixhumana naye kulento ye-competition yokhozi ngawina ngoba ngizwana nawo uMangcobo uyingxenye yegcwalisa kanye nokhozi uyingxenye yegcwalisa. I think ukuthi leyo nto leyo uMangcobo wayifeel ipressure yokuthi njengamanje from now on ayiseke into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlambe nokhozi ngoba mhlambe kuzobe kuqhubeka lezo nsolo. Ake ngikwenze le example uma kuthiwa ujola nomuntu thizeni for sure lo muntu ingekho lonto for sure lo muntu ngisho uhlangana naye ngikholwa ukuthi ungafisa ukuthatha naye isithombe because usuku usufuna ukuprove into ethi akukho nawe la owakwadibana khona lo muntu. Abantu vele sebezovele bethi ingoba vele vele bajola laba bantu uthola ukuthi ayikho vele lonto, so uzozama ukumgwema vele lo muntu.
So yilento eyenzakalayo ke phakathi kwami noKhozi as from now ukuthi umphathi stage uzama ukugwema yonke into ethinta igama lika Khuzani kulesi stage. So lonto ngithi ngifisa ukunibekela niyazi ngizoqala nje okay ngizoqala le album le edlule ezinye izinto ngizozisho not ukuthi mhlambe zenziwe uyena uMangcobo but ngifuna ukuthi ngiyibeke nizibone ukuthi ngikhuluma ngani. Ngonyaka odlule album yami ngayisubmita emsakazweni le album le edlule alibole icala kodwa lo album leyo iziyaqala ukuzwakala I think beku April or mangena uMay or kungena uJune. Kunabantu kunohlelo lwenziwa kusikaya ngoma la khona bakhetha khona abantu ukuthi bezokhuluma ngengoma. Lo liyahlelo bekufika lapha manga abantu becela ingoma zami befike betshela ukuthi cha akenime ngaloyo. Bengifonele abahlonishwa besuke belapha ethi hey bengithi ngifaka ingoma yakho lapha ayi kuthiwa wena usudlala kakhulu la. So kasikwazi ukuyifaka leyo ngoma ngiyakhumbula nje ukuthi baningi nje angifuni ukubabala ngamagama but baningi bebethola ukuthi bajikisa kuthiwa ngeke loyo semdlala nje kakhulu. Okay, kwahamba ngizwa umculi ingoma zami ngadlalwa nani niyayazi le ngoma ngayo akazizwakala album yami kusukela nje uqala unyaka kuze kuzoshaya March April. So ngingayicomplain ngoba ngiyena nanomuntu okhonzeke nakho complain but lokho ngifuna ukusho ngoba ngizokhulula abantu ukuthi bekhululeke yabo. Kwaya ukhozi lwaye lwasondeza uKing Zoso umfana nje insizwa isencane ebukakala igxile kakhulu la esabalala enkulu lezokuxhumana. Leyo nsizwa yafika yasebenza Okhozini ngema ngikhumbula kahle yayithu inkulu lezi zokuthi kwenzakalani kumaskandi ngalo weekend kwenzakalani lo maskandi ngalo weekend. Yansizwa yaye yaxoshwa Okhozini ixoshela ukuthi ifike yakhuluma ngami iwufakazi nayo yaxoshwa kwathiwa awukwazi ungafika ukukhuluma ngoKhuzani leli viki angivike izayo ukuthi uzobalula izinto ezenziwa uLokhuzani uKhuzani hamba ekhaya. Bayixosha le yansizwa yahamba okay ngatshelwa ke mina ukuthi cha lensizwa vele ixoshela ukuthi ifike lapha yakhuluma ngami. Okay, kudlule lapho kuze esigabeni la khona siye sashiwa umfowethu uBK Mchunu kuye ohlelweni ulala ngokuthola umacingwana ngiyaxolisa ukuthinta igama lakho phakathi kuye ke kwaya ngokuya lapha ohlelweni usikiyana ngoma kwathathwa utshatha wafakwa khona